Ngesithatha imali yala ekhaya sizama ukulungisa inkinga zalungela. Cha ngesiyenzeke leyo. Ngicathi lethu. Inkosi wayazi ukuthi indaba enza ubaba kube yena ozophatha imali makhona okwenzakalayo. Yeah. Mhlambe ke asikwazi ukuthemba nathi ukuthi ubaba unenhloso ezinhle ngalokho akwenzayo. Cha, mbali angathi angizwa labo mkabadeli engisho la ukuthi cha hayi ukuthi angimthembi umkabadeli. Kodwa lo mfana lo beyafuna ukuba yindoda yakhe. Akahambe uyozakhele lapha noma umjondolo noma usisikhona lapha ngaphandle ngemali yakhe. Mina nonyo. Le mali siyibonile ukuthi imfanele ulungelo kumele ayithole. Ufika kanjani izosixazulula lo mkabadeli? Letho kuhle. Makhona into oyaziyo secela manje ukuthi usitshele bhuti wami. Yazi imbali into engiyaziyo kuhle ntombazane yafika la yaphula inhliziyo yami mfowethu. Njengasonke sehleli la sifuna ukuthi imali yakhe ihambe yenza umshado. Indoda yami ngempela yazibambela umkabadeli. Kufanele uzomondla ngani yini nathi? Yazi webhodi lento mayilunga kangaka. Amshadi ngani weminathi? Amqonda ufuna ukushintsha. All right. Yazi Lungile khona lento yenzayo isipho esikhulu kabi futhi isibusiso. Yeah. Ukuthi uthatha isifiso saNkosi nathi usenze sibe impilo esiphilayo. Ngiyabonga. Banana ngihamba la ngakhulumanga nawe. Banana! Wenzani? Kufanele ube la. Ngithi ngikhuluma nawe ngiyacela. Ngize ngisuke ekhaya ngize la kube lento le bengabalekile. Ngicela sithole indawo la sokwazi ukukhuluma khona ngiyacela. Sama ibalekile lento. Cela ungayenzi benzima lento. Ngicela. Fanele mawukuthi ngikutshela lento engifuna ukutshela wena. Uzayisola. Noma kulengakafiki phansi, noma kulengakafiki phansi, noma kulengakafiki phansi. Akulonge madoda nyawo. Hey. Yeah. Utheni ntombazane? Ufuna ngani? Ngicela senze isiqatha. Noma yenze manje lento ngiphinde ngiyenze. Wemfana, awuhlubule lapho ngaphezulu. Ugeze la. Yaniswa baba. Hey! Kanjani manje. Hey!